Zini anginamona bafethu yazi bakuthola into engithiwa nginayo umona anginawo umona. Hayi uKheli Khumalo. Yeah, Kelly, let me tell you this. Akukho la ungangeni khona wena Kheli. Umuntu mayethi shaya gospel worship uNkulunkulu mehlise. Kheli, hayi uKheli ngomunye umuntu madoda. Ngeke uzumqede uKheli. Hey, I'm impressed nge-album yakhe featuring uDr. Hlengwe Mhlaba esiphambanweni. It's amazing. Yo Kheli. Hey we Kheli. Hayi imnandi into yakho. Ntokazi kakhumall. Mbulazi. Mntungwa. Hayi imnandi into yakho ntokazi. And especially this one, you know, iyakhuluma nanoma ngawubani nje. You know, ufike la khona empilweni sewucabanga ukuthi kube ngathithi izinto seyiphelile kodwa you know when you listening to such music, such voices, such message, it inspires, it encourages, it conquers us. Kelly, hey. Thank you. Into yakho imnandi into yakho ayipheli ukuyilalela. Keep it up Kelly. No Dr. Hlengiwe nibahle nicula kamnandi intweni ne-message. Hey uKheli ngeke uzumqede. Yabona uKheli? Hayi noma uKheli ungamngcolisa uthini? Khohlwa. Bafethu. Asikhohleni ngale ntombazana noma ningathini. Ibusisekela nje ingane yabantu yaphiwa, yazalwa. Zibusisekile lezi ngane nje. In fact even uZandi. You know lezi ngane ibusisekile. Noma ungayingcolisa kanjani emaphepheni ukhulume noma ngayini ngazo. But nje no, I'm talking the honest truth. Ngiyazi kwabanye ngehlale kahle but nje babusisekile labantwana ngamaphimbo abo. You are blessed. For sure abazali beni bayajabula. Keep it up. Ngiyayithanda into yenu. I love it.